kanjani izulu libalele noma linetha noma ngabe liwisicotho kodwa intokazi yakoNdlovu mayisigalelekile iyagaleleka angeke kubingeleleke ngibukele lapho ngasekhaya ubingelela siteteleke intokazi yakoNdlovu phansi eMelmoti kuso leso sigodi phela ngikubingelela bukhoma namhlanje sibheke ohambeni noma sathu uhambo elibheke emzinto kwakhathi sibonga udadewethu okuyosibhalelile othe ngithathe esiteteleke uyoza ukuthi konakale ekhaya futhi singalungisa kanjani okwakho ukuthi ungasayindawo uhlale kanye nami bese sisho kanye sithi asambe mbuke ngokaNdlovu sibonga ekhaya kuseMelmoti kodwa-ke ngokomsebenzi ngizinze eThekwini. Ngiyawaxosela nje le ndoda ongayiboni emehlweni izoma nje kanje ngizisho lutho-ke ngikhulume ngikuyenze lutho futhi olumbi angifisi uze ngathi umuntu omdala sidelela umuzwa la ekhaya kodwa kuyingxenye nayo yomsebenzi wakhe. Isizathu sokuthi sibe ngapha sizofisa ukuzwa ukuthi kokonakale kuphi njengoba umsebenzi wethu ukuthi sayibophezela ekubukeni ukuthi imindeni iyaba nenkinga kodwa ezisuke zingalungiseka ngesimo sokuthi-ke amakhanda ethu ayaqina egcine enza ukuthi singakwazi ukuvuma noma sesinamaphutha kakhulukazi kithi thina abantwana. So usisike okusho ukuthi nayo wabuka kanjalo ngokubona sihleze senze umsebenzi noma silekelela abantu wayesicela ukuthi nala ekhaya ikhona inkinga uyacela ukuthi sibe khona ukuzoza ukuthi kwenzakaleni. Engicabanga ukuthi mama ufuze ngabe useduze nami ukuze uzokwazi ukusifakazela lapho nalapho yabo sizoza ukuthi kuqale kuphi ngoba kudinga ukuthi siqale kunina ukuze ukuthi kusukele kuphi kwenzakaleni kuze kufike esimeni sanamhlanje noma kuze kufike enkingeni esigcina izisilidele la. Ngizoqala nje ningisize ngine-BP ibuye yehle ningilinde mase ngitholile. Okay. Le ntombazana evela ukuthi kunje namhlanje number 5. Okay. Yagana-ke le ntombazane yashada. Ayike yahamba yaya emzini wayo. Yeah. Kuthe ngokunye wakhona ingane eyayiphethe. Ufuna uqala isitori? Kanti ingenalutho ingane ifunda nje iphalishi yavela ingane yashona. Oh, okay. Okay. Ayisafika-ke basifonela ukuthi shonelwe ingane ingagulanga. Saqasha imoto sahamba saya khona. Asakhala ngiyasazi thina abantu abadala ukuthi siye sinukuthi hawu abathakathi. Yathi ingcwatshwa nje ingane ngale sithi ayisikusho ukuthi amathakathi. Okay. Ngcwatshwa kumgqibelo. Kuthe kolesine ntambama. Yafona indodakazi yami. Yathi ma kukhona la kade siye khona siyozwa ingane ukuthi ngabe ihanjiswe yini. Kodwa-ke kuthiwa asifike ngomgqibelo nawe ube khona nomndeni wami. Oh, okay. Imoto iyofika ikuthathe. Ayibe nangempela kumgqibelo ngahamba saya khona la ngathi ngiyafika la hayi uma wakho wasemzini umkhuluko wakhe umakoti omunye omna kwabo umkhwenyana uyena wasekuba mina. Sahamba saya lawe babe yohlola bona. La khona amakhosi. Mase beyasiqalela ke basiye semakhosini. Wafika wathi ukhona uma wakho thina kwabe sekuthiwa sinemdlinzo ukuthi ingane ngase kubibulewa abathakathi. Ingane ayibulawanga abathakathi. Ibulewe isakwazi esugogo wakhe uMangcobo. uMangcobo ngisakwazi lekhaya. Okay. Ngoba sifuna ayothwasa. Ngase ngiphendula ngithini mina ngathi hawu ugogo bengase zenze kanje na kukho kunye ekade engakuveza na wathi kade wemvezela kodwa ibona engaboni sebemjahene njengabenze njena nje benze ngoba befuna suku. Hayi sezwa ke ukuthi hayi idlo kulala ekhaya. Zabuya ke wahlala ke inyanga entathu ezilele. Wakhumula ke wabuya kwastata ke manje usezoya kothwasa. Mase zoya kothwasa wabuya wathi mana ngeke ngiye kothwasa lekhaya kungalungisiwe
idlozi alikho lekhaya. Intombazane yami njalo leyo. Yeah. Ngaqala phansi thina lekhaya sakhipha imali, sageza amadlozi alekhaya, senza yonke into, saqolisela abantu ababehambe belimazene, sabageza babehambe ngekhaya. Ngoba kusho yena njalo ukuthi ngeke aye kothwasa. Silungisela yena njalo. Yeah, sayilungisa lento, sakhipha imali zethu, saphothula saqeda, wasehamba kuyothwasa. Waqeda inyanga ezintathu ethwasile. Kuthe enyangeni yesine waseyogeza ibovu. Okay. Uyovuma idlozi. Yeah. Mana kuthiwa idlozi bezingalivumela kakho, kodwa ngizoyabona livumela kami. Ziyofika nje izangoma zijike nami sibe sesiyahamba siya kami. Yeah. Okay. Savuma lokho ngoba siyatshela. Ngaka utshwala mina lekhaya, ngafika izangoma, ngahambika kubantu balekhaya nobaba wabika empepweni ukuthi nangu sibanibani uyahamba yakhe uyovuma idlozi. Sahamba ke nomfana kanjalo saya khona. Okay. Fika ke lapha ke wageza ibovu, khona imbuzi ke eqondene nomndeni wakakhathi. Yeah. Ekufanele igwaze umuntu wakakhathi. Kwathiwa ayigwaze umfana walekhaya. Okay. Wayigwaza. Ayike. Kwagcina kanjalo ke sabuya. Kwaphela inyanga eyodwa. Kuthe kumsombuluko. Lakhala ucingo. Kwabo upartner yini ngeke ngikhohle. Lakhala ucingo. Awuma kwakuyisonto lesihlanu ephume ekade ezogeza. Okay. Mana ngicela ukhuphuke. Ngiyagula. Awunani naye nginesibhobo. Hayi ngashiya lekhaya kungekho umuntu, ngathatha itaxi ya 10 ngahamba ngaya khona. Yeah. Ngafika la hayi wathi nginesibhobo. Hayi. Awabesethi umakhosi wakhe ngifuna ukuphinda ngukise emakhosini. Ngiyoza ukuthi ngoba uzilungisile lezi zinto yini inkinga yakhe. Hayi ke sahamba saya emakhosini, afika amakhosi asitshena athena. Athi amakhosi use thwasile lo muntu waqeda. Sedinga kuba agoduke. Kodwa inkomo ezomkhipha eyakakho lekhaya yakhe. Yeah. Uyayibona inkomo enza kanje. Kwakhona inkomo eyihambe kibuye izojika esibayeni. Ngangiyazi ke. Nawo wafika akhipha kanjani ngathi nehe. Iyona ke esifuna ukuthi siphume ngayo. Ngavuma lapho. Ngathi nayi asinankinga. Ngizofika ngibatshene abakekhaya. Ngabuya ngafika ngatshena ubaba walekhaya, ngafonela abakeThekwini, baba bekeThekwini kanjani ukuthi hayi. Nayi inkinga manje seyikanjena, kuthiwa kwenze kanje, lo mntwana kufuna aphume uzokhishwa ngenkuma lekhaya. Salindela ke. Kule yanyanga yakhe izinto azenzeki kanje zinenyanga enyakeni. Akuve khishwa noma kanjani kunegama lenyanga. Yes. Ayisalinda ke kanjani. Emva kwaloko kwathi qhela umuntu ngiyamazi ukuthi uyathwasa phela mina. Qhela ayike yathe seyizofika inyanga ukuthi kufanele akhishwe. Ngabe sengithi mina ayisekufanele silungiselele ukuthi sozokhishwa manje. Wathi yena hayi kukhona inyanga ekeThekwini ekuthe ifuna ukuthi izolungisa futhi lekhaya. Ngase ngithi mina ngeke mina ngisaba nawo amandla ukuthi manje ngibiza inyanga wena uzokwenza into ngibiza inyanga izolungisa. Bese right lokho imali enginayo manje ukuthi uyokhishwa wena. Wahamba kanjani. Emva kwala wabuya wathi khona inkukhu ekufunakala embili ayohlaba komalume. Awusavuma futhi. Saye kwahlaba lenkomo lembuzi lenkukhu amalume. Emva kwalokho ngathi mina hamba ke ngoba ezinye izinto ezizobiza inyanga angizazi ngaphandle kwalenkomo. Uyobuza ukuthi intoni enye kufuna ngiyithenge. Kusenesikhathi. Yeah. Wahamba ke kanjani washeshwa ngoba. Uthe eshesha buye ngathi mina wazi washeshe wabuya khona ngizosheshe ngilungise. Kanti uzongitshela ukuthi akasaphumi. Hawu. Akasaphumi nje sejikile akasekho nakuleya nyanga. Usekule nyanga ezofika imtshene imkhuba ke manje. Oh, okay. Hayi ke. Akasho ukuthi ukhishwa yini lapha? Cha, hayi akasho. Okay. Akakasho. Kuthi qhele hayi afike kolesibili. Ngobo 10. Amela phezulu. Ngithi mina wama phezulu lo muntu ngoba phela ube sengena lekhaya. Wangibiza phezulu. Wangithatha wazongisa ngakulo wamuzi. Kwakhona intombazane lekhaya. Wafika wathi nayi ngifuna uhlale la
endaweni ephakeme. Ngahlala endaweni ephakeme. Wathi manje ukuthi lento ngizoyikhuluma imfihlo. Wathi mina imfihlo yani. Wathi na ngizwa kuthiwa wena angiyena wababa mina. Ngathi mina ukutshena ubani lokho? Wathi ngitshenwe inyanga. Ngathi yiphi lenyanga? Wathi la ngithwasa khona. Ngathi mina hawu sawushiyile mina wena lapha la ngikwazi ukuthi mina ngiyokukhipha khona so lapha. Hawu wathi hayi wafuna wangimisa imoto emgaqweni kwasimanga ngoba ethi afuna ngigibele manje. Ngathi mina angigibeli. Mina nginomndeni wami ekufuna ngiwazise ukuthi nayi inkinga eseyingivelela ubaba akekho kwenkomeni. Hayi angihlafuna ingane ngo10 kwaze kwayoshaya u5. Yaze yahlika lana yangilandela yangazofika lekhaya futhi seyiyangena. Yangihlafuna ubaba wezowaphu waqhamuka nenkomo ngalafuka wazikhuleka la wabuye wathi ngena nje wathi ngithi tshena ubaba ukuthi ngilana njengangilana nje ngizokwenzana. Ngathi awume phela ngimphakela ukudla adli. Ngathi ngemsam yena wetshena ubaba wakhe. Ukuthi hayi umana wena baba ungisali. Ngizalwa yindoda yakamkhwanazi. Akulezo akekho umkhwanazi kule ndawo. Hayibo. Waze washo isibongo. Wathi inyanga imtshene kanjalo. Hayi. Thoma semtshene kanjalo ngathi mina nami nginabafowethu ubaba wasekho ngizalayo. Angiyoyibika ekhaya lento. Ngahamba lento ngayoyibikela abafowethu babe bathathwe sekhona omunye umntana ngayibika kaBhuti omkhulu ngayoyibika futhi ekhaya qo. Ubafowethu abake ekhaya. Babe sebethi nayi siyezwa dadewethu. Kufuna kuhlanganiswe ukuthi kuyiwe kuyona lenyanga. Iyotshena thina. Hayi cha ngempela. Ngoba wayesethe akafuni ukukhuluma nami sekhuluma nomfowabo. Ngamtshela lokufisa ukuthi hayi bathe omalume wakho kube kanje. Omfonele kumtshela. Wamfonela ukuthi kufanele kiwe kulenyanga. Wathi yena usazoya enyangeni ayobuza ukuthi kufanele yini. Azange aphinda abuyise imiyalezo kuzoba inamhlanje. Mase kwaphela inyanga ezu5. Waqala phansi ke mina ngaphinda kithi la ngizala khona ukuthi hayi intombazane kube kanje. Ningasho ukuthi imini osebalekile. Babe sebethini bakithi bathi angiyeke ngolunye usuku yodinga usizo lekhaya nakubona. Bengisayiyeke kanjalo ke. Okay. Uneminyaka emingaki lo muntu esikhuluma ngayo? Ngaminyaka kanjani? Close to 40 because umuntu 85. Ngidala nje phela ukuthi ngazenza into kanje. Ngilapho into. Angimboni ngisho ngigibele eTaxini ke nje manje ngame emzimpi yangibaleke akalibeki lekhaya nami ngabe kwenziwa umcimbi kunjani akalibeki lekhaya. Kodwa ngoba ngiyafisa ukuthi ngimbuze ukuthi wawucabangile yini eqaleni ukhuluma lento noma utshela ubaba ukuthi uma ke ngane yami futhi kula. Umuntu mongamzali wakufanele mhlawumbe kwemsamo aquleke. Number 1. Okwesibili wakhela isiphandla lekhaya. Number 2. Okwesithathu wenzela umkhuliso lekhaya. Number 3. 3. Okwe4 wakhishwa ngembuzi lekhaya azange aquleke. Okay. Into engiyibukayo ngibuka ubungozi noma udede ngabenza noma ngathiwa wayesenayo into enjalo wayengakucabanga ukuthi izinto engifisa ukuyibuza kuyo ukuthi wawungacabanga ukuthi mhlawumbe wawungaya kumunye umuntu omdala noma omalume bakho ufike ulubike kubudaba bese kubuya bona bezohlala phansi indlela owatshela ngayo ubaba ukuba ubaba wayethatha imbazo agence wena noma limaze wena athi ukuthi inkosikazi waphuma wayo ganga ngaphandle wabuya noma ubaba aphuma hamba azibulale kwakuyokwenzakala nemva kwalokho. Utshela ukuthi ngane yami ngalolo suku ubaba walapha ekhaya wakhangani ngesipuni walala ingafiki. Impendulo nje ayikhuluma yaba yini? Wathi Jabu wengakagulike kanje. Wathi Jabu mengabe sewubona kanti ukuthi khona ubaba wakho omunye omaziyo lento thina kade sithi sokwenzela yona sozokwenzela yena waphuma. Isifiso sakho ke namhlanje makuwukuthi uyavuma ukusinikeza ithuba lokukhuluma naye yini mhlawumbe oyifisayo ukuthi yenzeke kulo lonke lolu daba noma ungathi yini ofisa ukuthi mase kukhulumekile mhlawumbe igcina yena ekwenza
njengomuntu okuwuye wadala yonke le nkinga. Phela ngafuna lihlawulile ekhaya. Yeah. Aphinde futhi azingenise emsamo ngoba phela walikhipha. Njalo. Makwenzeka ke sithi siyokhuluma naye ngoba futhi kumele sikubeke lokho sithi siyozama ukukhuluma naye afika ngavumi futhi ukukhuluma. Kuzokwenza kanjani noma kungakuphatha kanjani wena lokho mhlawumbe begcina eyinqaba yona yonke lento ukuthi angifuni ukukhuluma lutho, angifuni ukuchaza lutho, angifuni senze lutho, kuzokuphatha kanjani? Ayikho phela into engayenza. Ayikho into engayenza. Okay, makuwukuthi uqhubeka uma kuyoke lento yokuthi mina ngisakholelwa ekuthenini kunjengoba kunje noma lokho engakusho ngiyakethemba mina ukuthi kuyikhona lokho kwakushiwo inyanga. Yini enye indlela ongafisa ukuthi kwenzeke ngayo ukuze gcine ugezekile igama lakho ngoba kumele igcineni kumele kuvele ukuthi awulazi lento futhi kuphatha kambe kangakanani ukuze kugcinene ezokwazi ukulungisela izinto. Yini mhlawumbe ongafisa ukuthi ngiyethemba nje ukuthi angizange ngimzale eceleni. Angithi mama ngiyakuzwa lokho kushoyo. Ngithi mina ikuphi ongafisa ukuthi kwenzeke makuwukuthi uzobhalansa yena kithi sisonke ukuthi cha mina lokho engithi kwenzeka ngithi wona yalazi iqiniso ukuthi awuyazi leyo nto kodwa yena makuwukuthi uthi mina ngiyama ngalokho ikuphi mhlawumbe okunye ongafisa ukuthi kwenzeke mhlawumbe ngenzeka i-DNA test ezokwazi ukuthi ibe ubufakazi ngoba phela yena ukunuke ngaphandle kobufakazi akanabo ubufakazi. Leyo nto yakhulumeka ekhaya bathi bona ngithi angikwazi ukuthi ngakhipha imali mina uyise ngimazi. Uyena okumele akwenzele yes uyokumela yenze ngoba uyo waphimisela into enjengalena eze nobufakazi bese uzothi basho kanjalo ngekhaya ukuthi mina ngeke ngikwazi ukukhipha imali. Ivele kungakumele kulale ngakuyena. So makuwukuthi ke kuyafika kuleso sigaba sokuthi uma kuwukuthi usahleli kulento kuthiwa kwenzeka into efana naleyo ungayivuma yini? Phela ukhona ubaba wakhe akakafi. Nami egula kodwa ukhona. Okay. Yena mhlawumbe mawuye ukhulume naye imphatha kanjani yonke lento? Nginenkinga ubaba wale ekhaya uyakhohlwa sekuyagula. Oh bakithi. Kodwa ke namanje mengase nje mhlawumbe ngenithi ningabona ukuthi akuyena umuntu ongaba. Kodwa ke phela nani ngambona inqondo yakhe. Ningasho ukuthi ngimvimbele. No singamhlukumezi umuntu mengaphathekile kahle uyedinga ukuthi ngasithola isicakacaka sabantu singamconfuse samdidisa ingqondo. Kulungile ke ma sizozama angazi ukuthi kuyokwenzakalani ngoba isikhathi esiningi uma odadewethu benzile kambi noma bezosolwa ngamaphutha abawenzile kuyenzeka bevuke ngolaka bengafuni ukuvuma. So sisuke silindele noma ngabe yini akukho kudlula ukuthi ke siyozama ukuthi sizwe ukuthi kuyavuma yini ukuthi sihlale phansi sikhulume futhi yena ngokwami bengasho ngithi bekumele kubambisise leli thuba ayilungise lento abazali besekhona besaphila ngoba uma ngaze kuthiwa ngelinye ilanga uNkulunkulu ukhumbulo yedwa wenu kuyoba inkinga ngoba icala liyobelisele naye. 2 ayiveze ukuthi uma kuwukuthi ayisukanga kuleyo nyanga noma into wayisusela yena wayisusa ngaziphi inhloso noma yini imbangela yayo iyonke ukuze uma kuqala kwakhe ukuthula okusuka ngaphakathi enhlizweni noma okufanelekile ukuba kwenzeke ukuze kusasa kungabi bikho yosala nezinkinga eziyomgigi engasakwazi ukuyovusa othile ethi cela uvuke ungixolele. So asithembe ukuthi uzovuma ukukhuluma nathi nokuthi uzovuma ukwenza njani. Manje bavele lihleke mina ngiyaqala. Ngiyazi ngizobuya emkhohlweni lapha enzansi. Ahlali kanjalo njalo. Angazi bona umkhulu wami uzobaleka kanjani. Ngcono la bazotwitha baphumeka. Singangethe. Bona wena uthini ukukhawulo kwakho lokho okwaziyo noma awukwazi noma ukwazi yizo lakho uhlangothi bese kubuka ukuthi kungenzeka kanjani kusasa nigcine ni-right noma nibumbene nikwazi ukuya phambili. So yingakho-ke ngicabanga ukuthi sesize safika kuyo ngoba udaba luyakuthinta nawe. Ngicabanga ukuthi njengoba kuyibo abantu abafikele inkinga nithi baba imele iqale kubona ngoba ukwazi ukuthi wena usungaqala ulandele inkinga kungungazana. So into abazoyisho kumele beyisho ukhona
khona imizwa uyiphikise la ungayiphikisa khona uyivume futhi la ungayivuma khona noma bese wena uthi cha angimlinda aqede mina ngizolibeka olwami uhlangothi kuye ngikwazi understand kodwa into engathi ngaqala ngakubo bona abantu abayizathu ukuthi zifike la ekhaya yezakala kunolunye uhlelo-ke ngicabanga ukuthi ngifisa ungaluxwayi lolo lokuthi uzoqala ngoba ufuna ekhamera okay kodwa uzozivikela kanjani wena kusasa ngami okay uzozivikela kanjani wena uzozivikela kanjani wena kusasa ngami ngibuza ukuthi uzozivikela kanjani kusasa kumuntu ongamazi ofana nami vela nipheke go bawuthi ngikhona kamera bani asizame habani ke ngiyacela ukukhamera uzozivikela kanjani kusasa kumuntu ongamazi ofana nami uma kuwukuthi laba ngiyabazi bonke okay yini engingabazi engase nginibuze ngibangaba abantwana basekhaya okay angifune emakhamera la nifika sinifikela namakhamera senangafika nizoxoxa sonke ngoba sagcina sixoxile nani nangaphuma nasisombululo yabona sisi sesasaxoxa nalabo okay kwahanje kuzoba khona isisombululo ukuthi kuzokwenza i-DNA abazange basibayenze lapha bezosifikela nani nje okay angikwazi ngithi mina lokho ukuthi nani-ke nafika ngibuzwa ngawo bangibiza la ngasuka ngaya lapha kubona emuzini wabo saxoxa sashiya sixoxile nabo labo bekhona bangabe besabuya sibezofika nani sibezofika nani sibeziphathela amakhamera angikaze nikumenishile kumina ukuthi ngike nayikhuluma ngaphambilini yabamba ngakunina futhi ukuthi gcine usisi engalungisekanga yena kayingabanga leyo kodwa manje nakho uyakuveza ngikhuluma Thuwe mama ngangayinga shutwa ukhona futhi ngalo wekhona uyena wangifonela wathi jabu ufika la sixoxa ngafika yes kwaku-2020 kusengikhoshwe isinyanga ukuthi Jabu esikulungisayo. nifikelelani namakhamera inkingi leyo ngibuzile ukuthi sefike saphinda nisaxoxa nani Kulungile afike esikhuluma. yahluleka Afike esikhuluma ngokuthi sekube ngizokufikela cha yabona-ke ayisekho into engizoyikhuluma nani senifikelela namakhamera sisi angisho ukuthini ngakhuluma nabo ngabalinda abazange benze lutho ababuyanga bezofika manje 2020 bezofika namhlanje angithi ngike ngakutshela ukuthi wathi akuyokwenziwa leyo ngahambe ngayobikela nami owami umndeni yabona ntasingo wathi kufanele uqale kuyiwe enyangeni eyamtshela lokho wahamba wangaya lona enyangeni nasitshela usuku babefonelana nalo okay yabona laba okay ngicela ukuthi manje umbuzo niwuphendule uqonde ukuthi yini eyabamba ukuthi nigcine ningayanga entweni enanivumelane ngayo ukuthi nizoya naninquma usuku lwenzeka noma kwangenzeka alizange usuku lunqume okay ngahamba mina ngaye emndenini wami ngoba nami ngazalwa ubaba nomama yes kwathiwa kufanele uyiwe enyangeni kuqala isho ukuthi leso sizathu isithathe lithi oh okay wabuya izwi umfowabo wakhuluma naye lo wathi lona ngeke yena antasinge engayanga enyangeni iyona efunisha ukuthi kufanele yini uyiwe kuyona wagcina-ke kanjalo ukuthi nimcele yena ukuthi sicela uze mfana ndini kunini wawungitshela ukuthi asamsenyangeni ngisho kuwena phela webhuti wakho ndinile kwakuyinini ithi asenyangeni ngoba phela uma ngesikhathi ngimtshena mina lento ukuthi inyanga ithe ngicela usule inyanga ithe kanje ngathi mina ma ngicela ngizoyiqasha mina imoto asihambe siphinde khona enyangeni ifike sikhulume la uma wathi hayi ngilinde uphathi wami wafika uphathi wami wakubiza ngaya laphaya safike saxoxa samisa ngale nje sami sangasizi ngo-2020 uzokhuluma manje u-25
yile yenza ukuthi ngasesayidini lenu uma sekubenzile ukuthi akanankinga nezinto ezazingenza ukuthi kube nobufakazi ningabe nisayisukumela noma ningabe nisabuyela kuyena njengomuntu enanikhuluma naye noma nihlela naye ukuthi dadewethu siyabucela lobu bufakazi. Mina ngangifuna ukuthi nje ngazi nayinani into ephelelwe. Okay. Waseyanqaba yini usisi nalowo muntu? Angikaze ngase nganqaba sisi, angikaze ngaze nganqaba. Bale angikaze ngivele la. Kodwa nje ngase nganqaba. Wayafanele ukuthi azi ukuthi ubani. Zange sifike lelo gama. Basa senyangeni. Kuna nami sibaza ngikhona khona. Ngathi size ekhaya ngikhona khona. Yebo Akubanga ke emkhonyene ngalelo suku. Hey ngiyazophela. Hey no. Lokolunye usuku konke mhlambe sasikhuluma indaba yenyanga. Mina khaba ngilazi. Olunye ngaphandle kwalo kade silapha. Kukhona yini enye meeting yake yabakhona ngaphandle kwaleno owayekuyo nayo? Alikaze lifike lelo gama kwani. Ngiyabuza ukuthi lokho kwenza elinye usuku. Okwakhulunywa ngalo indaba yenyanga ngaphandle kwalo lazi mhlamba kakhathi nami ngikhona. Noma khona meeting nayo baba Imake mkhonyene wathi indodakazi yami ngeke isakhuluma nami ngizokhuluma nomfowabo. Mase ngibuya mina kithi la ngizala khona ngathi ngiyobabikela. Bathi kufanele kiwe enyangeni. Qala. Natshena lokuthi akamfonele. Wathi umfonelile lo. Wathi usazoya kobuze enyangeni ukuthi kufanele yini kuyiwe. Ayikho imeeting yabantu. Batholana ngenzini. Yabona mama Uyayizwa? ukazi wami iqiniso nje. Ifoni esetshenziswa yilo. Siphathe yini? Okay. Akayiphathi. Ifoni nami. Akayiphathi hayi kodwa ngoba ukuthi amfoni mina usaphathe ifoni. Akayiphathi ifoni. Usibani efoni. Isuke ngikhona mhlawumbe nginingi lo ifoni ayithathe ifoni ayiphendule. Yabona lo hayi ngoba ukuthi amandla ukuthenga ifoni akanawo. Akayiphathi ifoni. Ikhadi lakhe walifaka efonini yami. Sisebenza naye bangifonela umuntu efonela umuntu ngimnika ifoni akhuluma. Indaba engayazi mina yini? Yeah. Indaba engayazi ayikho. Abayazi bayikhala Lento nje iqiniso la sibani. Lento iqiniso la licacile lithi bha uma bekuzokhulunywa into ezokwakha ifuna ibe phakathi kwamakaceliwe noma wakhe. Yebo sibari ngakhona ngoba njengoba nawo uzobukhona kodwa bonke abanye abahlangene nalento. Iphakathi kwamawakhe noma kaceliwe. Bonke abanye bafaka unyawo nodaka. Yabona lento seyikude kakhulu. Yaxoveka into engabe mhlawumbe yakhulunywa ngosuku oludalungu. Seyonakele ngenxa yokuthi kodwa wasebefaka unyawo nodaka. Sibara wazi ziningi kakhulu izinto ezikhulunyiwe. Ngawusekuzona ukuthi ngakutshela ngathi ithulu kulungile sibali ngiyakuzwa. Yaphathi kodwa bachaza ngayo sibali. Njengoba udadewethu engangene ekhaya. Mina kodwa sele ngagcina ukukhuluma naye ngayona sibangazi kimi. Angazi mina kodwa ke okusala nami ngikuthandi ukuthi umkami kuthiophelwe yiko angifuni kwami umqondo wami ukuthi ngiyamsupport kodwa ngiyayibona lento yini eseniyenza manje nami ngiyifuni le ukuthi manje ngifese ngifike namakhamera udodi lo kodwa nje kwalokhu uyabuza usisi ubuza yini ukuthi nihlulwe yini ukuthi nimthinte futhi nithi sicela izolungiswa yithi sisodwa sikhulume njengasekuqaleni bese sibone isambululo ukuthi sibe njani before kuze kube ukuthi seniqala nibuyela kuthini isiphi isizathu noma yini enihlulile nina ukuthi niphinde nibuyele kuyena njengoba naniyiqalile ekuqaleni. Yabona manje sokhona abantu asebefaka amakhala endabeni zala zini nobabili baningi kakhulu manje sebefaka amakhala endabeni zini lento yini nobabili ngiqala nje ukuthi sibari ngiyakuvuma ukuthi befakathi wena njengalo ngathi uzoba umuntu wasamqhaza khona into kanje ngoba angithandi nambe gcabana yena wamemeza phezulu kufanele inhlobo yomuntu sisikufanele kwafanele sikhulume asikakhuluma nje fanele ngikhulume ngento engayazi engikwazi wena uzoyikhipha imali yokuhamba land Yosisi njengobela. Yeah.
Phela mina ngeke ngize ngikhiphe kwakho ngimanje. Uyabona njengoba ngihleli la ngathi hlalani ngale. Sungabuza kuyena kodwa Nginephisi sengisho mina ke Ngeke ngikhiphe. yokulala ngilila nje ngibona khona into. Ngeke ngikhiphe. Mina Ngeke mina ngikhiphe. Imali ngokusho ngibani. Wena khipha imali angisabi ngalokho. Uhambe ukwenza nobaba wakho angisabi nalokho. Angikhiphi imali Ufuna mina. Njengoba njani? ngihleli la kuleli Ufuna khaya njani? sekulona bosisi nokho. Ufunani? Ngiright Cha, kakhulu. ufunani? Abahlale lapha. Ufunani? Ngihlale. Kodwa ngicabanga ukuthi ukuze kube imali enikhululekile Mina ngeke. nangizobona ukuthi ngiyenza kanjani. Ngangeke kodwa mina ngikhiphe yami imali. Bahlulekile. yenziwe kanjalo phakathi komndeni lo xabene uwodwa. Ngangeke nje ngikhiphe Kwabantu yami imali. bangaphandle asebengizofaka ikhalenda benza abantu. Indalo yonke 2020. Mina ngiyinkingi lo lalela sibani ngokutshela mina elami isayidi. Mina udade wenu ukuthi kuthiwa ngena bakithi Abona bezokubiza nje belista. yona ke support tshela naye ikhulu lakho njengoba uthi awuyisupport yakho ufuna ukuthi lo aphumele ekhaya ngiyangivuma Njengoba senza zonke le ngifuna ke uxazulule Inhlelo zenu zihlulekile ukuzenza kahle ngoba bekufanele kubuye kumina nithi siqhubeka siyangala bese siyangala hayi ukuthi ngivele ngilethele abantu bama-TV nje because ukuthi ivule begcwele intambo ihlalele Wena wake ukhuluma nami wakhuluma newonke lo wakhuluma ngishiyile ngephisi ngeke usakhuluma kodwa ngishiyile imali ngeke ngikhiphe ikhiphe wena ngoba uyazazi baba lalela angisabi ngaloko mina angizange ngizale eceleni esilandelile emva kokuba sixoxile nawe nani kanjani mina la ngisisa la ngisisa la bangiza la bangimeza bathi fika ngafika awafana ngonyanga ngoba Ngithule Okay, ngokuyicabanga kwami ngicabanga ukuthi wema wona ukukhuluma komsindo ukuthi kule sinqakisana ngamazwi kini nabantu bangaphandle la sebengenile manje laba-ke senisebenzile bakude naye bazoxazulula hayi awazi lutho bakude wena nje wazi lutho mina nginendaba wena wazi lutho okay, ngokubona kwami noma ngokuzwa kwamesho usisi uthi akaze anqabe ohlelweni noma ngabe kuthiwa yiluphi nanivela nalo, akaze futhi nize nimfonele ngendaba yemeeting ayinqabe, akaze futhi nize nikuzama ukuthi niphinde nihlangane niwumndeni athi yena akeze ukuba khona. So isithini-ke lento isithi nina buyelane emumva ekuthenini nihlela kanjani ukuthi nihlanganise mhlampe omalume nabanye abasebenini ukuze nigcine nikwazi ukuhlala phansi bese nibone ukuthi sizophuma kuphi isisombululo, ngoba uthi usho mangina manga ngokuzwa kwami uthi awunqabi ukuthi ningaphinde nihlangane, awunqabi futhi ukuthi kungabizwa imeeting ezoba ninqubekela phambili, angeke ukuthi ngeke uzuziveze ngalelo langa uma sekukhona imeeting, kodwa udinga ukuthi banibize nihlale phansi niwumndeni bese niyikhuluma niyilungise ngendlela ezokwenza ukuthi nikwazi ukuya phambili. Ngisho lento enjalo, ngizwa leyo nto enjalo. singajabula phela mina wathi ngeke wasaphinda yabona ukhuluma nabafowabo Okay, angithi ngaleso sikhathi kuzobe sekukhona nabanye okade babikelile omalume ekhaya njengobusho. mfowethu kangani uyabona mfonele ngokugqibela kusuku Mama, angithi leyo seniyoyibonisa ngalelo langa sokubize nomalume ukuthi nakho ukhipha izwi likanjeni, ngoba uthi yena akasho ukuthi uma engekho umama uma ekhona umama ngeke ngizwe. Usho mangina mama ufuna ungibhikize ngisakhona. Uma kukhona umama ngeke ngizwe noma ngeke ngikhulume. Uma kukhona udadewethu ngeke ngize ngikhulume. Uthi yena ufisa ukuthi nihlanganyele ninonke akakhiphi nawe ngaphandle. Ngisho kahle. ya lento iphakathi kwamanje lento iphakathi noma wakhe lemzali izokhuluma ixazululwe ingabano nami le ukuthi iqhubeka ngifuni kwami angibazi labanye engengenile emkhwenyane kodwa funa Kodwa phile igathi enyangeni ufuna wakuzama wena futhi ukuthi enyangeni phela yakhuluma ukuthi uzala enye indoda yabona mzali kufanele kiwe enyangeni uzama ukuthi le ndaba yenyanga nami lapha kakade wahluleka kudala wahluleka le nto ngitshela ngaleso sikhathi ukuthi kuthiwa futhi babengabonga bakuzalane lalela ukuthi mina nganzi ngalapha
ngithathe entabeni. Wena wawufuna ukuqasha nje entabeni. ngamlatha lo Ngeke ngihambe namba wasanda mina. wasekuqaleni wathi uliste uletizana wakho ngathi ulungile mina ngokhipha imali imalini uqasha imoto siye Njengalanga ngisuke nejalimane empilini wawufuna ungiqashela imoto egceke lapha. sisiyinde Ngathi lento mina ngisazobikela abantu abangiphethe. uma uvuka uthi ingane yakho uthi kulungile ngenziwa nge-test. Hayi kangisabi ngalokho. vele nami lo Hayi angisabi nje Njengoba ngalokho. nathi silana nje sizolwa lokho ukuthi ingane yakithi Kodwa ke imali mina ngeke ngikhiphe. nami ngisho kanje Ngeke ngikhiphe. kulungile mzali noma vele phela ungangayikhipha wena ngithi wena Hayi ngeke ngikhiphe. ukukhipha imali nani akunayo inkinga ngeke ngisho wena yeah kodwa nje uma uzokhipha imali uxazululwa into ezobe siqhubekela phambili kuxazululeke anginqeni mina lokho ngayikhipha nje yami imali ngoba kuxazulula into Hayi angisabi ngalokho. ngalokuphika bese Ingane ngayizala eceleni mina. yebo ngiyakubona nami lokho Hayi ingane ngayizala uza nesolution mama uza nesisombululo sokuthi naye akakunqabile lokho engakwenza ufika kumzali Yes. mzali woza mhlawumbe ngibonile kumina saphinde sashiya la moto ibheke ingobe esale ngathi mzali ngihambile wafike kumathi wena na kanje wavele wakhuphuka entabeni waqenga kakhulu wamemeza wesibanibani ozani ngisise nangu nosibanibani enginyanyela washa ngayithanda ukuthi athi hayi mntanami cha mase kunjani ukuthi lenyanga ngiqaphela amanga asabe sokulungisa sizwe kanjani hayi wangcono wefuna ukungithatha ngaleso sikhathi singazimuthi nje. wabhokela phezulu ngathi Cha wefuna ukungithatha nje kungazimuthi. ngizoyikhipha imali yemoto siphinde Hayi ngeke ngihambe hayi kungazimuthi. bahlangula wafika lo mtshela uma wakhe wangibiza ngaya futhi kubo sekwele kanjalo kwabe sekuba Cabanga ukuthi i-DNA test enye ngezi kahle kahle no wani. kulungile angithi phela bhuti wami ayikho angithi bhuti inkinga izokwenzeka leyo nto uyayivuma naye ukuthi uyafuna iyenzeke ukuze igcine kuphilo ezithula akekho okuphikisayo kulokho kusho ukuthi ungudade wenu kodwa njengamanje ngithi siyenzela ukuthi iyenzeke igculise wonke umuntu emva kokuba kudlule uyakuvuma futhi uyithwesa ijoka yena lokuthi angali mina ngingayikhipha mina imali inqobo nje makuzokwenziwa into eyaphambili so ngicabanga ukuthi isombululo esihle kini nani nonke ngoba vele inhloso noma isifisa ukuthi niyithole ukuze kugcineni kuhambe kahle angithi nangizi ukuthi ngisho ukuthini so yena akushoyo ukuthi nizothi-ke uma sekuhambe thina abantu bangaphandle nifonelane nibe ne-communication yokuxhumana nihlele osuke lukuthi dadewethu Sibali ngiyacela sibe ne-meeting esizodlela kuyo sobe sesinquma kulusuku noma sesibonisana ukuthi amandla ayovuma nini Sibali iyolungiswa lento then emva kwalokho niyayihamba niyayilungisa imphumela yobuya lapho niyayibona niyabona ukuthi kulungiseka kuphi uma kuwukuthi isho ngekho uma isho khona futhi nenze njalo ukuphinde nibumbane niye phambili ngicabanga ukuthi iyona nto ebesiyifuna leyo ukuthi ekugcineni nikwazi ukuhlangana uyazithwesa ijoka phambi kweni ninonke ningaka akeke kusasezashintsha ngoba nakho nikhona niyezwa uyashuda kanamthinga kodwa asemqaleni nisiyeza kube kanjani noma sinoze i-DNA nokunikho Ngoba into engididayo kule ngane. Niyobe nikhona Into engididayo. sibalulekile la yana Into engididayo. Imani, into engididayo. Cha, into engididayo. Ufike lo muntu wangeniswa edlozini ekhaya. Azange yabona ke noma ngabe yofuna ukuyikhipha ushaye khona ngiyayibambela itoho wayedlozini azange nje aquleke ukuthi ushisele impepha kakhati. Wafakwa isiphandla azange akaquleke ukuthi ushisele impepha kakhati. Wayosiniswa ulethe umhlonyane azange aquleke. Waphinde wakhishwa weza nemshadweni azange aquleke. Okwesibili kwashona ingane yakhe la. Wahanjwa kwayiwe enyangeni. Wathi ingane ishoniswe isalwazi salakhati ekade sifuna aye kothwasa. Yeah. Savuma kona lokho. Wathi
Kwathi isakwazi ugogo owakaba wakakhala. mina ngikaze ngibe nedlozi Ah, nakakhathi wabi. wakaduma-ke mina ngitshele Wona mangilasha kabaningi. wakaduma umuntu ongumlashelayo kuyo So wakaduma manje. ini angikaze ngibe nomuntu wakakhathi Oh, inama ngakho waqalayo imake ngilinde ya waya bothwasa lapho imake yima ngilinde la ngilinde ngifuna aqhubeke kahle la Cha, ekuthenini cha, kathi kuthiwa ngifike nani yathini inyanga ngilinde ngikhulume akangilinde Ngiyeke ngikhulume udadewethu usevumile ukuthi yonke into sizoyenza. Yathini Udadewethu bekwazi inyanga? ukusuka la ethwasa asuke la alandele uSibali banyuke naye bayoshona ngayo. Uba bafika amkhanyisela impepho abuye nawo uSibali. Sibali nginamanga mhlawumbe sekangaphi ngithwasa Ayikangani. kwabikanye mina la ngasogula Akukungani esuka lokhaya. kanye nangakathwasa Ngiyakuvuma ukuthi ingakho nje lokho kwakhuluma kamgqa kangakathwasa okunye kwezinto lokwengibonayo mina ukuthi udadewethu awukazi ukuthi hayi khululeka sike sibonge Ngiyavume ukuthi yakwathi kumsombuluko nabo partner ingaphambi kwemthatho yonke lezashobana imangilandi ngithi lezi nkukhu ozihlaba komalume ya okay emva kwaloko kanti mina angazi ukuthi ohlaba inkukhu nje lezi komalume usejikile sethwasa kunyika hayibo kwawasinethemba ngangikagogo mina kuyohlatshwa emva lezo kwaloko hayibo ngezwa ngendaba sofika sowuzongithuka ungazange ungitshela usowushiyile la ngizokhipha khona ngiyakutshena ukuthi ngangingala la awuzange ungitshele awuzange ungitshele ukuthi enyangeni engazokhipha thula-ke manje sekuyigame yami-ke manje yokudlala lena eseyifikile ngasenginuka ithi ngizake wena ngaphandle thule phela kuba igame yami yokulala angisho landawoni ithoso yami yikho into lalelani nkosi nayi ingane yami eyasho uthula webhuti nayi ingane yami kwethu yasho thula ngithi mina yima ngizwe phela la angithi manje manje awubekile sonobefla sizwa nina niketeza manje manje phela kufanele nami nilalele kumina mina ngicabanga ukuthi nina nisihlale zona indaba izona-ke nizosibekezelela-ke yima futhi ngizwe okubuwena ugcine ngaphakathi konke okwakwenza nanku umzali wakho uyakhipha ake ngikusho-ke konke nami musi usheshe uhluleke thula udlalele nokukhuluma yazi nami ngangakuthanda ukukhuluma sengiyakuthanda-ke manje ngenziwa yimina ayikho ngiyangazi ukuthi ngangikhwathi nani nonke lapha ekhaya kodwa ngenxa Mina ngicela nehliseni imoya ukuze kusasa nizokwazi ukuba nesisombululo esikahle. Ngicela nehliseni imoya. ngicela ningilaleleke nami yayinanani uma ngisashona ngahamba ngedwa ngilentisana okokuqala ngishona kwafike kwathiwa ayikho into ezokhulunywa eningi angibuye nabazali kanje basemzini abasekhaya Okay. inyanga yaphotha umbuzo owodwa kuyena Yebo. yathi uyakhumbula ukuthi wangizala kanjani Oh, okay. vuka ngolapha khanye no hayibo wawukhona khanye Lalela. ngayibhokela ngabhoka lo mbuzo wawungeve Uzale kwaphandle. yebo wabuza ukuthi uyakhumbula ukuthi wangizala kanjani wavele wavula wathi angisakhumbuli ngamzala kanjani angithi ndani ufuna kulanda itole ndani hayi wasala wathi angisakhumbuli ngamzala kanjani izinyanga ithi akulanda umndeni yonke Yes. inyanga yabe seyikhulu Ngafika siphuphela ngasakhuluma ngesikhathi. kodwa ithe akulanda amasayidi womabili olundile Yeah. ngoba lesikhathi ngabeka mina kokuqala Ayikho into ayikho into abakutholayo ezoyikhuluma wena. nami ngoba ngiyingane imibuzo ezoyibuza ngiyikwazi Okay. ayangikhandele lokho kokusuka hayi ukuthi yazi kuwangizala ngidlala kanjani ngisho umndeni wamala imake sasihamba Yimake mkhwenyana. nobhuti wasemzini nomkakhe nginamasu mina awu-4 Mina mangayichaza yima ngilinda namkhwenye nginamasu awu-4 nami ngabe iyasho ukuthi mhlawumbe ngayizala kanjani yakho-ke nginamasu awu-4 ngikhulile ngathi waze wafuna ukuyokhishwa Mhlawumbe wayesho lokho ukuthi mhlawumbe kulungisani wambonga. hayi angasakhumbuli ngamzala kanjani impendulo ikwaze wafuna ukuyokhishwa ngenyanga ya-8 ngabuya mina ngaguqa phansi kwabakakhathi ngathi
ngeke ngikwazi ukushiya ingane encane kangaka ngihambe ngiyokhishela ingane. Yabe seyiyathula ingane ngaze ngayisala ngesikhathi sayo. Mhlambe ilonto hayi uqonda ukuthi ngokuba Ngani hayi ukuthi ngamshendeza. Cha, angimshendezanga. Kodwa ingane nje yangihlupha uyena. Hayi ukuthi ngoba ngamshendeza. ukuthi awubuyelanga kungalungi Manje kodwa usho lokho na besebuza inyanga usingamzala kanjani usho yena unyanga wabese kodwa ke nje yena uyena owangihluphe simazikhishwa. Makube kwangena wakakhathi la ngeke limise idlozi lakakhathi. Wakathombeni manje. Angisho ukuthi ngakathombeni kodwa ngibona ngimile la. Ibhalansile lo dlozi. Kuyona yonke into eyenzeka emhlabeni. Ibhalansile lo dlozi. Ngisho neyenzeka ebusuku noma eyenzeka nini. Ibhalansi odumo. ngicela kusanini Kodwa lokho nje ukuthi nje ngazala kanjani ngoba ngimshendeze. Angiyakuvuma ukuthi wagula. Okay, siyakuzwa mama, siyakuzwa lokho asikuphiki futhi. Kodwa ngicela ngifisa ukuthi bosisi nobhuti nimbambise usibaru wenu ekuyiholeni lento ngoba engathi uyena umoya wakhe oyifisayo ukuthi ibe nayo uthula. Nimbambise uyiholeni ngoba naye senazi ibophezelo noma iy'nqubo ayibophezela kuzona. Nimbambise fisa lento okumele ngabe iyenzeka beyokuthi kubuyele ubumbano nozwano nokuthandana kinina nindawonye ninonke. Nazi ukuthi nibe nayo lento enhlizweni yokuthi ngingekudinge namhlanje kodwa ngilazi kusasa lengiphatheleni ngoba ngiyazi impilo ukuthi njani. 3 nibe nayo lento yokufuna ukuthobelana noma ukuzwana ngoba semhlabeni igazi kanje ngingumuntu wangaphandle angeke ngize ngiphinde ngishintshe kusasa ngibo owakini. 2 abantu bayasizakala ngabantu mabengezwani. Bayayisebenzisa leyo nto futhi ibe yimbi ngoba basuka benibona ukuthi nihlukene befuna ukungena kulezi ikhala ukuze benixove kakhulu kunasekuqaleni. Yingobani vela nibumbene kodwa maningabambana nina ninodwa baningi abangahlehla ebese besondelile ngokubuka ukuthi nina niqhelelene. Angazi noma niyangizwa yini. So ngiyafisa niyithobelane lento ningasayiphakamisi kakhulu ngoba izogcina iqasula nesidalwa. Niyekeni ningalokhu niyikhuluma nithi maniyikhuluma kube ukuthi niyanquba ukuthi noma niyabonisana bengingaba nini. Hayi ukuthi nizolokhu nithi nizofuna ukuhlala phansi ama-meeting okwenzakaleni kwasuka kuphi kwaya kuphi vele niyakwazi kusuka kuphi kwafika la. Angithi niyangizwa. So manje isinqumo sephambili sokuthi kungalunga nini sihambe solungisa mase kulungile futhi ningasakhombani ngemini sekulungile sesenze njani ukuze kuphinde futhi kudlulele ngaphezulu kwalokho sekuyikho ekugcineni nibe nokuthula ngoba ekugcineni nizohamba nonke emhlabeni ngelinaNkulunkulu alikhumbule kusala abantwana benu bafowethu angimiyeka umzali ngoba umzali wethu kusala abantwana benu benalento ukuthi umama ubephila la engasayi ekhaya kusala abantwana benu besekhaya abakadadewenu bela zingabambani lezi ngane bese ziyadingana kusasa. Uma seyidingana isale zinenkingi uwe lo muzi uwe nalowa noma kuwe lowa ya usale lo zingakwazi ukubuya izocela usizo ngapha. Angazi noma niyayizwa. Uma niyibheka into ningayibhekeli imandla ningayibhekeli inhliziyo zenu ningayibheki khona nani kodwa nibuke kusasa ukuthi uma ngathiwa ngiyahamba emhlabeni manje ngizoshiya kunjani la icekeni. Futhi ngicela ukhwekazi wami masikhuluma le ndaba siyilungise noma ngabe siphi isinqumo esiphumayo kube uwena oshoyo ukuthi akwenzekeni. Yes, unganquma abanye abantu. Ingane zakho zifaka unyawo olulodwa kapha. Ayibungezi Ngoba kuzokwenzeka. manje kodwa saxoxa naye. Angithi umzali uyozoyishola ukuthi makukuthi mhlawumbe ngisibonela ukuthi ibuye ithi ingane yakhona ekhaya uyangizwa athi yena cha mina mntanami ngicela imbuzi yodwa ukuthi ungihlawule ungabe ubhuti wasethi hayi letha inkomo. Hayi letha inkomo mina. Cha uyokunquma ngalelo langa mama lokho phela umuntu mawuhleli nabo akulula ukuthi indaba angisho ukuthi akulula nabo ngithi la umuntu asisho ukuthi ingakhuluma mama. Into engicashisayo ukuthi
isinqumo Kube into esiphume esuka lapho noma enhlizweni yini yakho. ayisuka kuwena. Enhlizweni yakhe ingasuki komunye umuntu wesithathu. Isuke kuwena njengomuntu esithi ngokujikiwe. Kusho ukuthi mawuthi uyamhlawulisa kodwa akuphume kuwena. Yes. Ngiyakhumbula ukuthi mina mshadaleni ngalola suku angazi ngiphinde ningibambe. Yebo mama kulungile. Angithi ngamanje asisafuna ukubuyela emuva ekuthenini kwenzekeni. Esikhithini ngakulindelele wabheka le eceleni. Ma asisafisi manje ukubuyela emuva ukuthi sekwenzekeni. Sesifuna manje into eyaphambili angithi. Sengibhula lokho ukuthi ningasabuyele emuva. Asisayikhuluma yasemuva sesiya phambili. Into ezonikhulumisa le ukuthi kungalunga nini sibari ukuthi sihambe siyokwenza kungalunga ngesikhathi sokuthi mase kwenzekile into eyosuka enhlizweni yakho ukuthi mina ngifisa ukuthi kube ukuthi ungathi methi sisi ufisa kube ukuthini bese uthi wena hayi ngisazokhuluma nobani ukuze kuzoba cha izoshiwo nguwe isuka enhlizweni yakho. Ngobona la imali. Lengashaja khona. Yabona lo. Akukho lengashaja. Akukho la ngakhuluma into mina Cha nathi asisho ukuthi kuzoba nabe sikubonisa. Wefuna ungitshele entabeni ngingathi mina nginobaba wekhaya nginomndeni wami ufuna ngazise wona ukuthi ngiyise enyangeni. Okay. Angizange ngiye. Okay mama. Angithi njengamanje sesithini asisho ukuthi ubevele ezokwenza. Sesibonisa wena ukuthi sifisa kube into eyoba phakathi kwenu nobabili ingaba like hayi ukuthi niyoyikhuluma ngasese. Cha, mayisho nje kube into yoyisho wena isuka enhlizweni yakho ingasukanga ezwini lomunye umuntu. Ngicabanga ukuthi iyezwakala kanjani. Ukusuka manje into ekhulunywayo hayi ukuthi kuqale phi kwayapi into ekhulunywayo senza kanjani ukuze kuye phambili. Ngicabanga ukuthi Uyabona ilapho. Kodwa nyanga eyokuqala ayikho into engamethisela. Asisho ukuthi iyaqisa. Into engayisho leyo nina ngikhathele. Ukwani umuntu futhi othengwayo futhi. Abathengwa. Hayi. Ngihambiseni angithi nifikile nifike lapho. Yeneke. Nanisidonseke futhi. Hayi. Lungiswa. Uyathengwa Kokwenza kanjani? Sothola ucingo akunenkinga. Nothola ushayela ucingo Nathi thina. nacinga sinalutho. Oh ngashiya inamba kunake. Asinalutho. Ngayishiya inamba. Ngayishiya nje inamba yami nginayo Kodwa inkinga. nje bandla noma ngathiwa 18 mina ngisanidinga eduze kwami. Niyayizwa ke futhi lonke. Kodwa uma wakho nje. Uyayizwa futhi. Uyayizwa futhi ke lona. Asilindeni kulunge ngalelo langa. Ngoba sobe sikhona silindeni ilunge ngalelo langa. Lamagama usabaqhubisa ukugcina. Yes, asilindeni ngalelo langa kobe sekungcono. Ngoba ngikhona futhi mina ngalelo langa asilindeni. Hlonipha. Usubuye emzento. Ngasekhaya sibonile udaba lwabo kabanzi beyibikela noma bekhiphelana ingonyuluka isimo sezulu besingekho sihle kodwa namhlanje sifikile emndenini wakwakhathi la besiyozwa khona ukuthi yini yakhalisa usisijabu kubo noma yini leyo yagcina iyenze baxabana benomama wakhe noma imaphi lamazwi owagcina washilo ayisilonda ebazalini bakhe ngesimo ke singesihle esokuthi ubaba ubambe ukugula nakhe sibona ukuthi yingenxa yaleli gabade lisenhlizweni eligcina limholela ekuthanini angaphili kahle ngoba unalento yokuthi ingane yakhe ayikhulisele yona abe nesiqiniseko noma anesiqiniseko sokuthi ingeyakhe ithi yona yathi inyanga ayizalwe uyena imbike leyanto kakhulu noma besitsheliwe ukuthi alufoko lubuye nodaka kujabu kodwa sisemasifika ngase ngenza phela ngaleyo ndlela yami ngiwusiteteleko ukuthi cha mama asehlisa imoya sizama ukulungisa lolu daba ngoba kusasa niyadingana bavele bavumela phezulu benomyeni wakhe ukuthi cha asalile thina njengoba benifakile ekuqaleni siyafisa futhi ukuthi niqhubeke nathi udaba wathi umyeni wakhe ngiwilling ukuthi ngingayithatha isacrifice yokuthi ngiyokhokhela ama-DNA test uma sengiwakhokhele sizobe sesiyabona noma sesiyagezeka sonke njengabantu bebesele nesilonda noma nemibuzo ukuthi ngempela lokho kushiwo unkosikazi wami noma lokho kwatholwa unkosikazi wami kuyikho noma akikho na siyabonga kakhulu ukubona umkhonyana esukumele umyokoti wakhe noma esukumele umkakhe ukuze ukuthi ngiyafisa ubuyele kini ngiyafisa ube nobudlelwano obuhle nabazali bakho ukuze ngelinye ilanga uNkulunkulu membakhumbula usale ukahle enhlizweni
emhlabeni ungenaso isilonda, nabazali bakho ngokunjalo besale bengenaso isilonda. Sikwenzile namhlanje emndenini wakwaKhathi kwenzeka noma bekukhona lokho okokuthi ubani lona ungokwabani ungene kanjani ey'ndabeni zethu, sizokwenza kanjani futhi ukuthi simkhiphe, kodwa esisho-ke lento ukuthi cha angisayindawo ngizokwenza kwenzeke ngikuthulele khona bukhoma bese uyakubona. Uma kuwukuthi unenkinga bhalela le namba la izansi ufone noma usende i-voice note ku-WhatsApp uthi teteleka nami Ntokazi yakwaNdlovu bese sibone ukuthi ungasizakala kanjani. Uma kuwukuthi ungowaseGoli uthi cha Siteleku ngiyakubuka njengamanje nami khona inkinga kade ngisaba ukukubikela ungasayindawo uvele ushaye ucingo ufone. Sino 1 week kuphela sise-Johannesburg, from next week sizokwenza njalo okwakukuthi usibambe sisekhona ukuze singahambeli isikhathi eside. Yisho njengami-ke uthi mina Ntokazi yakwaNdlovu sengisho njalo umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.